Okay, ngizoya kuyena straight. Yes. Ayikho option la kumenza moderate. Okay. Ngifile la yeah. Next best yeah that. Yeah, sengikwenzile Matuyaza. Oh nangugadlaza. Matuyaza ublock yonke into engadingi la sikhuluma ngento. Uyazi kumvela somzila ngidlani nawo ngogada kabi nje. Awuthi ngishalela umhlawuli la. Sabo mfowethu asale impisi. nge-15 asale sesihlangana. Hayi asale sesihlangana. Angithi ngangihlezi. Impisi. Yebo. Bengihlezi ngibatshela abafowethu ngithi sihlezi sihlangana nalomuntu yabo ingakho ke yazi i-address yami ukuthi ngikuphi kodwa ke asikho lapho kodwa sihlezi sihlangana namhlanje ngiyajabula ukuthi amazwi wami afakazelekile yabona emphakathini Shaya inkulu on goal. yeah enkulu on goal le yabona bengihlezi ngisho ngithi umfowethu lona siphila naye lona yeah so ke ngiyabona ukuthi it's all about uklina indlela for lo date le yabo for lokho kuphuma kwalo album nyana le yabona kodwa ke ngikhona abafowethu khululekanini ngikhona ningasabi ngikhona kodwa ke sizodibana ake sidibaneni ngo Friday yabo ake sidibaneni ngo Friday yabo ngoba sekucacile la ukuthi umuntu kahle bengawazi amandla ame wonke hey nangu lomsuno umgibe yekhwale nquzo umgibe Ngimfakile nje umgibe. Jabgibo ifame Hey, balo ngamandla ukuthi usinda bese kufaka ejele. Lo sathane bengikhuluma naye. Ngisajele kanti. Live bekhulu ukuthi. Othi sekakhule itifini hey ngeke kabiyami usho ukuthi ngisajele usayitifi kabiyami. Ngiyabuza mfowethu Kwamalume kanti. yebo mfowethu Awasi wathi angiphume phandle ngiyeke mase kunje. Athi kumnandi ejele awungilande nami kabiyami ngilande please ngilande ngibuyise ngilande nami kabiyami. Uyohlala nawe la. Hayi ngophutha lenzeka kahle ngegama lasengomeni lelo mtshizo ngophutha lenzeka kahle kodwa ke ngoba ngumuntu vele omsulwa vele yabo ngimsulwa vele so njengamanje abafowethu bangitrendisa kakhulu yabo bafuna ngibe lento ebengisho ukuthi wena usuyi-celebrity ke yabona ke manje usufana nalokho okophisile ke manje mfana ungqo celebrity ke manje ngqo ke manje usuyinkunzi ke manje wena usudumile ke manje uma kubalwa ama-celebrate emzansi abafowethu bengibenzela ama-favor yabo sure ngingenawo lento yokuthi hayi bafowethu siyahlangana yabona amakhoneni sihleke sizosiphethuka yabona bengibenzela ama-favor kodwa manje sebevele bakuveza lokho ukuthi hayi siqiniseko siyahlangana nawe yabona ex yabona umakhwapheni lo oyivezalo ukuvusha efuna ukuyiveza yes mama wengane benchiki sothi nakho ke mfana wami hayi mfana wami weqiniseka usewuyinkunzi ke mfana manje uyabona kumanje uthanda ngazo umculi uko Spotify uko YouTube uko ngathi urelease i-album yakhe. Ngathi urelease mfowethu uyingolo wangivumela iphesi nawe uzongicindezela umgibe kabiyambuleka hayi uyingquza mgibe hayi mfana wami yabona ngiyagcoba mfana angilazi icala obekwe lona kodwa into esengiyaziyo for sure uyatrend mfana wami uyinkunzi mfana wami yabo njengamanje waziwa ngisho le America ke manje mfana wami mawuphuma lapho uyoba uMC mfana wami ngiyoperforma le America uMC wami msunwele bengicheck ku-YouTube hayi uhamba phambili ngama-viewers hayi mfana uyinkunzi mfana wami yabona manje lapha kuyiguluba TV
Awuhamba phambili ngempela uqinisile uyikhuluma. Kodwa bafowethu singahleka nje ngoba phela kuyahleka kodwa manje ngibe yi-celebrity bafowethu unganakile yabo bengayimisela ngokuba yi-celebrity kodwa bafowethu uyilo yabona ngizothini uyilo by default manje mfana wami uyinkunzi ke awona mfana manje yabona mfana mawuphuma lapho mfana ejele uhamba ubhebhe mfana ukhuleke mfana so uyinkunzi ke manje mfana uyinkunzi ke mfana manje Sebeqalile ba record olokhuza. Nayi issue la. bapho umhla ka-30 nobuse ngazuthi ingquza baphi ngiyabuzwa loyo ubeyocela iboss ukuthi imbuyisele emsebenzini ubese exoshiwe ubese sengasasebenzi ubexoshiwe ubese liswa ngendaba igiyo ubese sengasalazi igiyo kodwa-ke uyabona manje sengizomosha kakhulu yabona yilokho engifuna ukusho bafowethu ngezulu yakho angazi ubani onebhesi la yabona manje ngizomosha kakhulu ngizomosha kakhulu uyabona manje sengifuna mawubuya ubuye ungasakhipha yabona uTalaphise okwalomfana lo kuthiwa uNS ungakhiphi igama lomuntu mfana wami kodwa umuntu lapho uye straight enkandla ngqo enkandla But umgibo uzolandwa ngelishone la kusasa. Hey fuck ngeke mina ngifuna umuntu lapho uye straight le nkandla ufika ushaye uthi popo Yabo but umgibe mina wathiwa ngizokhulela phansi njengezambane. Uyabona isiqiniseko ubonakala ukuthi maphuma iCD uphila wena lo CD uyegqiba vele uwedwa inkunzi buka nje manje kutrenda mina kuzophuma ngizokwenza manje all over Friday wemgibe awutshalela amagolo lawa tshalela amagolo lawa ukuthi awakhokhe more so that Friday ziyakhala bafowethu Friday ziyakhala ifoni ayikho kumina bangayitholi Friday sizohamba nomnewethu ngoba umnewethu uzobe engasebenzi Friday so hamba siye kwa Capitec sizohamba siya Capitec straight dry yonke le mali ngizothuza 6000 bafowethu fakana ama 100 rand mani yo shit ngo Friday akusinkinga leyo mana ke manje kubanjwa umakhala ekhukhuli ngenhloso yokuthi vele ungakwazi ukuthi ukhulume kamnandi mfana ukhululeke basho njalo ukuwa kwamvele kunjalo ngithi manje abakazidlodla babangane kunjalo vele phela manje leli peti onalo lapho ke leli peti eluthabanga ulivusaphi leli peti le akulona ipeti umzulu ngqondo umzulu ngqo hawu ngeke yabona ke Thabanga mfana wami ngathi ungaqonywa regolo uyeke lento yakho uyimix njengami uzala kwaXhosa uwumzulu hoyi ipastela kumandla ukufake lapho imix njengami nje hawu ipastela uyipastela wena mgibe ngizokuthuka ngizokuthuka yazi Shalavo engathi kusazoba mnandi kakhulu bafowethu kusazoba mnandi ngiyanithembisa nakho ke mfana wami ayikhale man awu Zazomosha kakhulu cabanga into engizobe ngiyidla lapha Friday uma abona mfana mawuphuma nje ngifuna umntalapho wakho udlulela la ke imkala ngusefe bese ngiviewe bese ngiuphasisa ngithi phekwake mfana owakho wemfelaze ngifuna ukuyikhetha ngifuna ukukhipha amanoni amagama abantu kuona wekada nje ngikhipha nje amagama abantu kuphela kuona bese ngithi approve ngiboshwe kamnandi bafowethu ngihlelo wosofa la ngiboshwe kamnandi njengoba owakho life kufanele siuhluze manje kufanele siuhluze wakho life qiniseko ngahle kahle bebe approve amandla bethi wena siqiniseka ngoba vele wena ighost la kumaskandi siyacela ukuthi umfowethu uyabona siyacela
bakubeka njengekaba enquma amatu kuthiwa hayi sicela ukukuthatha uhlale ngaphakathi ngoba uyingozi emphakathini. Kodwa ngiyithandanga lento yokuthi bengibambe ngobhotsotsi ibhluku elingene enqeni cha leyo angiyithandanga ngifuna hayi wozalimi leyo ke mfana wozayilungisa leyo uwe njengalamathayiti lawa agqoka uhlunjana babejima angiyithandanga ngifuna ukuqamba amanga bebethi uzani vele lapho uthi bagcina sebekushwaba yeah kodwa khwalo nekhanda elikhulu ongifollowayo la TikTok waziwa na uthilile ngizombheka ngize ngimthole lo ngiyamfuna okay uthi ubangano siqiniseko wenzini kuwe uyabona njengoba usuke mana wekhawe pho lapha endlini khona nomuntu okade azi la uhlala khona oh angithi ke manje mgibi yona into esibashaya ngayo lokuthi manje uyabona yes angithi manje isipoke esingafi siyayicebo ukuthi hayi vele kahle nginakho ukuthi ngihlangane naye angithi bangihlezi ngibatshela abantu ngithi lo muntu lo sihlezi sihlangana naye siphuza amabhiya ndawonye sidame sidake uyabona sivele kuma billboards ndawonye sibe right yaba sure kodwa mfana wami sabe inkunzi mfana manje weswa hey hayi mfana inkunzi waphuma emavukaneni wangena ey'nkunzini ngqo. Ngiyacabanga mfana wami hey Badlula bonke laba bavukane bethi besithi bazoduma kuqala hayi ngeke. angaze ngibe yivukane ngiyinkunzi impela nje ngqo ngathi wesiqiniseko mana kabi yami yini oshoda ngayo manje mawuphuma angithi sobabili sadunyiswa ibhova phakathi kwami nayo ukuthi sadumiswa ibhova Uwe nami uthi mina kusho nayi ibhanyazile ibhanyazile studio. Banga nambandelo kwami mina kwacaca ukuthi cha ngumlandelo walo ibhova sakucacisa lokho Nayi manje ibhanyazile studio ithi singenza kanjani nkabe mawuphuma uvele ukhipha ingoma nkabe yami mina ngizokushaya ngama backings baba ngizikhokhela mina studio ingoma uvele uyikhipha next week Monday ibhanyazile studio nayi posta ngalithi hayi uphakathi ubexhaphaza igama likalokhuzi eish abakhipheke manje ukuthi uhleli kosofa obekade exhaphaza lokhu nje yabona cabanga